Sanibonani. Okungehlela namhlanje angikaze kwangehlela ngaphambilini. Ngiyalayisha-ke erenki yangakithi le junction eSunface. Ngilayishela ukuya edolobheni. Okusempeleni ngiyacabanga ukuthi lizongipha ama-advisor right. Ngiyawacela ama-advisor. So ngilayishe-ke manje mengabe ngiphuma erenki ngile ngizwa kunomsindo nje emuva. Ayi ngithi ngiyabheka esibukweni kunomama lapha. Kuthiwa yibo driver sicela usisize bandla ume sithola umuzi la sizocela khona amanzi. Kwakuthi amanzi ke ngihlala nginawo emotini. Bese ngithi ayakhona amanzi akhona siwanikeze yena umama. Umama uyazibinya yabo nje uyaluleka uyafinqana ukuthwala izandla ekhanda. Ngithi mina yini kwenze njani kuthiwa uyagula lo malo. Ngithi mina hayi kulungile. Hayi ngishaya imoto ngihambe ngoba amanzi sewatholile. Ngitheme ngabe ngiqhubeka nemoto athi omunye umama emuva bhuti sicela ukuthi uthi ukupressa kancane imoto iphuthume bese ke umdlulisa eAssisi. Ngithi mina hayi kulungile ayikho bese hayi ngicela nibambelele ke nihlale kahle kuze sokwazi ukugijima. Hayi ngishaya imoto bengile ngithi yabheka lapha emuva yibo lo mama kade binyeka kangaka ezobuhlungu senele waphuza amanzi waba right. Hayi ngishaya imoto. Bayaxoxa kabanye ke abala emva kwami uhleli kule address phambi kwe back seat. Hayi ngile ngithi sibukweni lo mama sethulile ulela ubheke phezulu. Hayi ngithule ngithi nayi ake ngishaya imoto ngiqhubeke. Ngishaya imoto ngifike erenki emehlo omnyama la sithulula khona la sixoxela khona nje mengabe kade sicollecta abantu. Mengabe behla abanye siqhubeke nawe lo mama lo. Sifike Assisi ngene bheke ama security angaboni. Vula igate ngifaka imoto ngaphakathi. Fike lapha ngimemeza hayibo ngicela usizo ngicela istretch. Hayi qhamuka onesi laba ngisize yini kwenze njani. Hayi ngibuyele emotini. Lo mama uhamba nomfana wakhe. Umfana wakhe lo mama usangena ikhanda manje kuyaduma nje kuyaduma nje. Hayi ngithi mina mfowethu sizama ukumfaka estretchini. Kunomama obedlula naye eyangasoshabeni. Athi lo mama hayi mfana wami hlisa umoya. Ngibone ngathi sethulile lo mama. Ngithi mina usethulile athi sethulile lo mama. Athi kodwa ngiyabona umfana wakhe akuboni. Ngithi mina mfowethu kulungile ma simthathe simqukule siyam. Ngithi ngiyambheka usededela nje yonke into like izandla uyadedela nje. Hayi sekuphelile ngivele ngibona ukuthi hayi ishayile. Hayi simthathe kodwa simfake estretchini simfake ngaphakathi eclinic eAssisi. Ngimtshela unesi oyedwa ngithi sengathi sekumenela uma. Athi hayi kulungile ayikho inkinga sizobona ukuthi bagijimeke ngama drip ke bamfake beke lezi zinto ezifakwa la emadlebeni. Hayi caca ukuthi hayi sekumenele. Bese ngithatha imoto ke ngiqhubeke ngiyoshiya laba ke kade ngibahambisa ke oshabeni. So kucace ukuthi hayi fanele ngibuye ngizobheka isimo ukuthi sime kanjani yabo. Hayi ngithi ngiyabuya lo mfana nangu khona athi mfowethu ibhlungu lento ngithi mina ayifonela abantu bakini mfowethu na iphone bafonela abantu bakini ubachazela ukuthi kwenzakalani. Athi bhuti yabona ngisangena ekhanda kwamanje la sibuya khona sibuye emngcwabeni. Bengiyongcwaba umkhwekazi wami of which bebeze emngcwabeni basuka lapha labantu basuka kaSwayimani yabo beze la eMabheleni basuka kaSwayimani. Kanti uthi ngayizolo beza ngala emngcwabeni bathola icall ukuthi umfowabo lo mama lo ushonile.
Yakudlula lo mama nje beze emngcwabeni bazongcwaba bashiye kushonwa le emuva futhi. Nje wakudlula lo mama nje. Yabona i-trauma engiye ngaba nayo namhlanje. Hayi bafowethu, hayi ushayela ikhumba kukaze kwaba lula. Abantu bangayisho yonke into abafuna ukuyisho. Hey, nginenkinga kumanje angingeni ngisho ukudla. Hayi ngoba na mhlambe ngiyi-weak ngesiyoyo noma kwenzakalani. Ukubhekana nesimo engingakaze ngibhekane naso ngaphambilini. Manje into ebuhlungu kakhulu nje yonke lento eyenzeke emotini elayisha umphakathi. Hey bafowethu, angiyazi lento mina. Cela ningi-advise bafowethu ukuthi into enjengale imiswa kanjani. Ngiyacela ningisize ukuthi into enjengale imiswa kanjani.